Siphinde sibingelela kubantu bakithi. Namhlanje umhla ka 28 September 2024 isikhathi 4:05 ekseni. Isihloko sokukhuluma ngaso namhlanje sithinta iHeritage Day. Sibuya osukwini olubizwa ngokuthi olwamagugu besicelebrate iHeritage Day. iHeritage Day ke la ezweni lethu i-celebrate ngomhla ka 24 September minyaka yonke. Okay. Asibiyele la. Isihloko esokhuluma ngaso in full namhlanje sithi asikho isidingo sokucelebrate iHeritage Day kumuntu ongumZulu. Isona sihloko sobe sikhuluma ngaso namhlanje. Ngokomthetho befuna sithi asikho isidingo sokugubha iHeritage Day kumuntu ongumZulu. Esikhathini esiningi uma kuyiHeritage Day bathi abantu ba celebrate iHeritage Day abasho ukuthi bagubha iHeritage Day. Ingakho nathi sikulobe kanje sathi asikho isidingo sokucelebrate iHeritage Day kumuntu ongumZulu. Sifuna ukubalekela ukuthi kumuntu omnyama. Sabantu abamnyama kodwa sabantu abamnyama sinayo iethnic group yethu. Ukuthi ngoba sabantu abamnyama nje thina sini samaZulu. Balekile lonto le. Singayikhohlwa ngoba iHeritage ngeke ngizwe nje kuthiwa we live in a non-racial society, we are non-sexist, we are none this, we are none that. Kodwa kuthiwa celebrate iHeritage. Thina siye sibatshela abantu ukuthi uyabona nje ngoba sikhuluma isiZulu la senza ngamasibomo isingisi siyakwazi ukusikhuluma. Kodwa asikho isidingo sokukhuluma isingisi, yabo? Because we are not too westernized. Asikho isidingo sokukhuluma isingisi. Ngoba sikhuluma nabantu abamnyama sikhuluma isiZulu. That is our heritage. isiZulu. So asikho isidingo sokuthi umuntu omnyama omZulu celebrate iHeritage Day sizonivezela lokuthi why sikusho. Again we are house of radical intellectuals. Mhlawumbe mawuthi awulijwayele igama lithi radical lisho ukuthini? Igama lithi radical umuntu obona izinto ngoba zinjalo bese ekhuluma ngoba zinjalo ngaphandle kokusaba ukuze kusizakala abantu bakubo. Yabona nje amabhunu ngoba enempilo eneminingi kanje kunathi. Nabelungu ngoba benempilo eneminingi kanje kunathi. Ngesikhathi sobandlululo they were very radical babengancengi. Ukuthi umuntu omnyama ngapha, omhlophe ngapha, umuntu omnyama simdinga ehlupheka. Whether siyamcapture simfaka enkolweni yethu esifike nayo yeChristianity, akamthanda uJesu kodwa benjani ebehlupheka namaSulumane ezinto efanayo. So nathi ukuze umuntu wakithi akwazi ukukhululeka engqondweni ayikho into esoncenkana ngayo la. Siphile esikhathini sefreedom, yes ngiyavuma. Siphile esikhathini sokuthi abantu aba enjoy. Angithi yabo, most abantu aba enjoyayo naba happy abantu aba ignorant and stupid. That's our worry. Umuntu nje o happy o enjoyayo in most of the cases they are ignorant and stupid. That is why bona ingane eziningi ekhule ku rich emakubo very soon zibe poor because they were simply ignorant and stupid. Nabazali babo they were ignorant and stupid. Nanso into esicikayo ingakho si radical. That is why we call ourselves house of radical intellectuals, because ingane eSulumane from birth ikhule rich. Abazali bayo ngoba ba radical benze sure ukuthi ingane yabo bayincengi bayitshela iqiniso ngoba linjalo bese beyikhombisa thina ukuthi mangabe ufuna ukuba isidwedwe emhlabeni sezinye izizwe buka laba bantu ukuthi banjani. Buka laba bantu ukuthi banjani. Mabonda sisile la emakhanda ethu lento esikutshelwa nomsangano nakhe la yakhona besithuka ingane. Angithi yabo thina abantu abamnyama kuhlezi kuyibhentshe bakho ngathi so sibheka yonke into hayi ngoba si against izinto ezikhona. We are historians. Sike sakusho lokho before. We are historians.
and namhlanje sithatha isinqumo ukuthi sike sinike ama definition ezinye izinto ukuze ni understand lento esiyenzayo, because if uphile ezweni eline freedom kakhulu nelinabantu abanganaki nabanye sebeze ba graduate ababa stupid, enye heritage esoba nayo ignorance and stupidity sabantu abamnyama. That is why today siqhamuke nehloko esithi asikho isidingo sokucelebrate Heritage Day uma umuntu omnyama omZulu. Sifaka isithombe salezi insizwa lezi, ngoba uma umuntu omnyama yabona nje mangabe uphequlula umlando abantu abamnyama uhlehlwe emuva obafica bebhinca kanje abantu abamnyama lapha. Sibonga ke indlamhlathi kaMayekisa uShembe uNyazi lweZulu kusukela kwabamkhulu umqalo wendlela okuyena owafica lento isicwili sihamba wayibamba, ingakho siyibona namhlanje. Siyambonga ke nathi omdala weinsuku. Kunama terms la ekufuna siwa define. Angithi uyabona an educated idiot or a weak educated mind, umuntu onomqondo oxegayo, isifundiso esisiduphunga, umuntu onomqondo lula, umuntu oprogrameka kalula bese ba weak engabi na direction empilweni, ozozala izingane adlulise leyo heritage yokuba nomqondo weak ukuze isizwe sethu sife. Utheme ebona isihloko nje sisibhalele ukuthi asikho isidingo sokucelebrate iHeritage Day uma umuntu omnyama oswacasuka. Wathi umsangano mhlambe lo muntu ufuna valwe, alikwazi ukuthi lingathi izwe likhululekile si enjoy freedom kumnandi bese kuqhamuka umuntu okhuluma ngalo lo hlobo. So that is why kulesi slide sithe ake sithinte i-definition yama term yegama nje, what is heritage, ngoba ukuzothi umuntu iHeritage Day, most abantu abamnyama bazothi uma kuyiHeritage Day kufuna for one day, just imagine in your own country, in your own continent, for one day kufuna ugqoke noma ubhince impahla zesintu for only one day. Then for 364 days in a year ugqoka izinto zabantu base western, upractice nama tradition nama culture ase western, but for one day basically to celebrate Heritage Day yakho. That is why we say there's no need ma umuntu omnyama omZulu ukuthi celebrate Heritage Day, and sizokuchaza ukuthi why sithi ma umuntu omZulu, ngoba kunabantu ababelieve kulento ukuthi we live in a non-racial society. We don't live in a non-racial society. We live in a multi-racial society. Ngoba ngumuntu omnyama, ngiphila namaNdiya, ngiphila namaChina, ngiphila namaSulumane, ngiphila nabelungu, ngiphila namabhunu, njalo njalo. Nama-Judas now la eSouth Africa, nenqwaba ke ama-foreign abhuza la eSouth Africa. Ngiyake ungitshela ukuthi kunezizwe eziningi kangaka bese this is a non-racial society. How about myself? Mina ngumuntu omnyama ngumZulu. I've got my own race. I don't live in a non-racial society. I live in a multi-racial society. So silekelela zonke lezi duphunga lezi ezifundile eziweak engqondweni yazo ezoprogram abantu bakithi ukuthi begcine nabo benempilo engena direction. So today ukuze noma into esiyikhulumayo ibe ne-meaning, kunama terms ekuzofuna siwachaze. Number 1, sike sachaza ukuthi iHeritage Day akusho ukuthi phekani emsebenzini, ngibuka nje emsebenzini thothi kuphekwe isigwaqane amathanga ba-celebrate abantu kugidwa ingoma ke for that particular day and that's it, bese kuthiwa iHeritage Day leyo. Ake sibuke ukuthi what is heritage. Okay, our heritage is what we have inherited, receive as an heir from the past to value and enjoy in the present, and to preserve and pass on to future generations. That is a definition of the term heritage. Ngesintu sakithi kwaZulu, i-heritage yinto esizuzile njengefa, igama lethi elishifa, yinto esizuzile njengefa, sizuza kubantu baphambilini esithandayo kulesi sikhathi esiphila kusona, esithandayo kulesi sikhathi esiphila kusona, nekumele sigcine
Angithi thina siyithole kubantu baphambilini, siyayithanda kulesikhathi esiphila kusona, kumele sigcine ukuze sidlulisele kuma generations alandelayo. Isho that is heritage. Now umbuzo uzovela ukuthi thina sabantu abamnyama, what is our heritage? Angithi kuthi heritage into esizuzile njengefa kubantu baphambilini esithandayo thina abantu abaphila manje, nathi kufuna sigcine silondolozele ini izizukulwane ezizayo. Ngibuza umuntu omnyama ke mina umZulu njengami, ngixolele mfethu uma ngasiya umZulu, yabo. Futhi ngeke ngilokubalekela mina ukuthi ngumZulu ngoba nakho ngizama uaccommodate wena, noma kukucika ukuthi ngilokugqamisa ukuthi ngumZulu vele uvala uphuma uhambe la. But uma une interest okulalela uqhubeka lento, hayi ngoba ngilwa nabantu, kodwa khona into engicikayo le noma esicikayo nje siyisizwe samaZulu ukuthi kunezinto ekufuna siyicompromise thina ukuze sikwazi ukuaccommodate ezinye izizwe. Umbhedo lonto le mawuthi unathi mawuthi like akazikalala uzela akazikalala uzokunderstand ukuthi ukazikalala la. Mawuthi wakagumede noma wakamnguni unenkinga ukuthi kuyazikalala la ekhaya, hamba yekini kaMnguni noma kaGumede la kuyazikalala la sokwenza izinto zethu ngeke sicompromise. That is our understanding. Besithi asheshe sikucacise nakho lokuthi mangilo ngikhuluma ngigqamisa ukuthi ngumZulu bese ucika ukuthi mina ngiyaphuma ngoba ngisiyena umZulu. Hayi ngaphuma mfowethu, hayi inkinga. Ngibuza ke nina abantu abamnyama bamaZulu ukuthi yini anisho into eyodwa nje eningathi iyifa nizuzile kubantu baphambilini, niyayenjoya njengamanje, nigcinele isizukulwane esizayo ukuze siyithole. Aningitshelene eyodwa nje, ngeke ngayicabanga lento ngoba sisho ukuthi namhlanje umhla ka28 iHeritage Day bingomhla ka24. Besicabanga nje ukuthi ngoba kuthiwa celebrate iHeritage Day, yini thina abantu abamnyama bamaZulu esingathi siyayenjoy esikhathini esiphila kusona, esingathi sizoyilondoloza siyilondolozele izizukulwane eyodwa nje. Okay, mhlawumbe omunye uzothi umkhosi womhlanga. Umkhosi womhlanga umkhosi okhona kwaZulu. Angifuni ukuthi wesizwe samaZulu ngoba awuhlanganisi sonke isizwe. Umkhosi wezintombi zakwaZulu. Aziyinsizwa lapha. Ayikho insizwa nje engahamba inqunu nje. I mean, come on man. Umkhosi weintombi. Hayi wesizwe ubutha sonke isizwe samaZulu siyohlanganyela ndawonye. Asimbeke eceleni uShembe bafowethu, hayi kabi. Ake simbeke eceleni uShembe ngoba uthi into inkolo. Umuntu okwazi ukuhlanganisa isizwe sonke samaZulu nezinye izizwe ngoba uthi izwi lomemo limema bonke abantu, abansundu nabamhlophe njalo njalo. Kodwa ufikele kwaZulu kuyiliqiniso lokho. Hayi futhi ngokuthi sicwase ezinye izizwe is a reality. Shembe ufikele kwaZulu, kodwa ke akuyona futhi inkolo yakaZulu ngoba uthi izwi elomemo limema bonke abantu, abansundu njalo njalo. Usho njalo umdala oyinsuku. Simbeke eceleni ke yena ngoba sonke asisonti khona kaShembe. Umkhosi nje owodwa nje. Ngoba ngithi kuthiwa celebrate thina abantu abamnyama iHeritage Day. Mawubheka idefinition yeheritage njengoba sichazile, into esizuze njengefa kubantu baphambilini esithandayo thina sizukulwane esiphila manje, ekumele siyilondoloze sikhombe isizukulwane esizayo iyiphi. Ngithi lento angikhulume ngibe radical kanje because nalezi insizwe sinokuhlangana nazo la sisebenza khona. Kuyekuvunule mina ngivunule mina manje anginasikhathi sokudlala mina. Siphila a western life for 364 days in a year bese kuthiwa for 1 year celebrate your heritage. But for 364 years you live as a foreigner because I'm a westerner vele Europe, they are foreigners in Africa. Ngizocela ke abantu abaningi mabesilalela bavama ngicomment impela ngifuna uqamba manga. Ngizocela ngeni comment mhlawumbe nisilekelele, we are too stupid to understand. Make us, help us, rescue us.
nisilistele nje ukuthi iheritage yomuntu omnyama ile yabona ni break it down nje niye phansi ukuthi nansi ke thina abantu abamnyama bamaZulu into esingathi siyayipreserve sayithola kubantu abaphambilini siyayithanda kumele siyigcine ibe yigugu kithi ukuze sidlulisele generations to come. Igama lethi heritage ke lichaza leyo nto hayi ukuthi igqoka imvunulo yabantu bamaZulu noma ugqokisa kumuntu mhlawumbe umXhosa ugqoka izinto zamaXhosa nani bese nicula iculo lamaXhosa bese nigida ke bese kuthi heritage akona heritage le nto le. Here is heritage into izuzile kubantu baphambilini njengefa oyenjoyayo okungameli kulahlekele ngoba izizukulwane ezakufuna ziyithole. That is heritage. I-assignment yenu ke leyo siyacela nisilekelele ngani zakwethu umXhosa usitshela ukuthi mhlambe heritage yakho yini ngixolele ngiphila kaZulu mina mangithi ngiyayibuka nje ukuthi yini heritage yethu sabantu abamnyama yikho abamaZulu angiyiboni mina ngithe sombeka eceleni uShembe ngoba cishe yena relevant yonke lento le kodwa lezi duphunga zakithi azimfuni asizelana ihistory ngoba sike sachaza ukuthi la emakhanda sisangene umuntu uphila awukwazi ungabe nayo ihistory ngoba the day uzelwe that's history. Umuntu ocelebrate birthday that's history ukuthi namhlanje ingane yamenza iminyaka u10 le ngane yazalwa in the past 10 years mhlambe ngo2010 I don't know ngenza umzekelo mhlambe le ngane yazalwa in the past 10 years le ngane le njengamanje isiyenza iminyaka ethize that's history. History is the study of the past events, particularly in human affairs. Igama lethi history. Yaqedwa history esikoleni because history beyikhona before 1994 phela thina sekukhula mbijana. Nakhona history bekuyi western history. Sifunda ngoMacbeth, Julius Caesar, Napoleon. Sifundiswa ngama heroes angithi vele those were missionary schools ukuthi siprogrenyo siba amaKristu siprogrenyo siba ama western emqondweni wethu sibe seAfrica kodwa sidunyelwa ngithi yabo lonto le thema ngabe izwe selikhululeke asiqedwe history esikoleni ngoba bese kufuna sifundisane ngehistory thintathini ukuthi lezi igebengu lezi zafika zasifundisa ngoJesu la zazenza obabamkhulu igqila ziningi iduphunga zabantu bamnyama bangazi lonto le noma batshela baba confused bangayi understand lonto le. But history is the study of past events, particularly in human affairs. Njengoba siqhamuka nezihloko ezithi zibe kanje, we are historians people. We are historians. What we do, sihlala phansi sifunda incwadi and incwadi ongakuyithola number 1 e-library. Number 2 ongakuyithola e-university because umqondo wethu thina abantu abamnyama kufuna ube weak. Noma ngathi ufundile okubukwezi ningakhulu iduphunga efundile nqwaba and azoyibona ngani as last kwe relationship noma ingashada idivorce manje. You know why they divorce? Because they're stupid. Simple as that. They are stupid. Ngoba mongahlala nabo phansi babuza why in divorce uzothola ayina ngqondo lento abayidivorcelayo. Ba busy bafaka izingane zabo enkingeni. Izingane zabo ngeke zibe na future because ingane iyahlukumezeka ngesikhathi nithandana. Bese nihlukana isidingo singekho ingane iyahlukumezeka ingane and leyo nto uyibona at a later stage ngenhlanhla ngakwazi ukuyibona at an earlier stage but I live in a very stupid society noma ngathi izinto uyayibona but abantu abaningi mabe ignorant and stupid kuyafana mfethu is a waste of time because you know and you must never underestimate the power of idiots in you know in large numbers and in the next dinner. That is why it's the channel, guys. Because internet dinner, you know, there are a lot of but they are very quiet. On the other hand, and the dupunga ziko quiet is the active dupunga. The active ziphinde ziprogram abanye recruit abanye abantu ukuthi bejoin le stupidity sabo. Then bese siba ne society stupid. Bese kube ngathi sonke abantu abamnyama sisangene la emakhanda ethu. That is why siqhamuka nezihloko radical ngalendlela. Why we are historians, we are studying past events ezithinta thina abantu abamnyama bese siqhamuka nezihloko ezithi zibe kanje.
besithi nakhona silichaze igama lethi history likhuluma ngani. We study the past events, siyicomparishe nama present events bese sipredict i-future ukuthi umuntu omnyama makuwukuthi wayesigqila. Ake sibuke esikhathini esiphila kusona njengamanje uthi ngoba sithi enjoy freedom, let's celebrate heritage, let's celebrate this. Who we live in freedom, we are now free. Are we really free? I-future yethu okay vele nizofa noma zikhona iduphunga ebehaviors if ngeke zife. There are a lot of people aba behaviors if ngeke befe. I've seen a lot of people, and I'm sorry to say this, most time our female counterparts abantu besifazane noma uthi yabayala ethi umuntu ushame ngizokuyisa enkantolo mina ngizokufaka amaphoyisa. Indoda ivama ukufaka inhlamvu ke mina where I stay kuyadutshulwana strong hayi kancane. Hayi ukuthi abantu bakhona abathanda izimpi. Indoda vele by nature is violent. By nature nje. Ngiyabona ke manje nizoyitrimma ke nifuna ukuyenza le nonsense igcina isintombazana ngazi kanjani. But by nature nje indoda. That is why nabelungu bafika banenkinga la. Ngoba bafika nebhamu thina sabafaka isagila. Belo bezosibhedela sabafaka isagila. By nature, that's the nature of a man. Umuntu avena akutshela ukuthi ushame uzofaka amaphoyisa. Ithi indoda ngizofaka inhlamvu ethi ngibulala phela imbulala ashona. Ashona ngempela. Kube ngathi khona umuntu obehlukumeza omunye umuntu kanti uyena umuntu ade ecelele ukuheda inhlamvu. So we focus on past events. Sibheka ukuthi makuthi umuntu omnyama ukhululeke ngempela yini. Bese sipredict future ngoba ekugcineni wengane zakwethu sizofa. Akumele sizalwa abazali abaphuwa. Thina siphuwa. Sishiya ingane eziphuwa emhlabeni. That's the heritage esibona ikhona thina ngumuntu omnyama. Asikwazi ukuthi we receive from the past poverty. Okay, vele abazali bethu bebephuwa beyigxila zabelungu abasifikela neChristianity la. Okay, nathi sayijoin iChristianity saphuwa. Sithathe le nto siyidlulisele kwi-generations to come naye ezoqhubeka ibephuwa. I-problem le nto leyo. So anyway, ngoba sithi we are not fighting any system, but irreality sizoyikhuluma ngoba injalo wena usoyibonela ukuthi uyihluza kanjani asinandaba nalonto okwakho lokho. Let's focus for the sake of time. Let's focus on the other two terms. Number 1 sikhulume nge-heritage, number 2 sikhuluma nge-history, number 3 sizokhuluma nge-tradition. What is a tradition? The transmission of customs or beliefs from generations to generations. That is a tradition. Igama lithi transmit lichaza ukuthi to pass from one to another. Ukudlulisa, uyabo mina sengumzali nginengane. Mina ngumzali nginengane. Mang transmitter what I know, what I have inherited from the past, which I enjoy in the present, which I must preserve and transmit it to the next generation. That is my responsibility as a parent. So there's something called tradition, which is the transmission of customs or beliefs from generation to generation. Okay, igama lithi tradition nelithi custom awukwazi ukuhlukanisa because the next definition esizoyenza nansi iye custom. Uyabona igama lithi custom yalifica la kwi-definition ye-tradition nalo maseliyimele makuqalwa isuka ngobani ngo-traditional. Traditional. A traditional and widely accepted way of behaving or doing something that is specific to a particular society, place, or time. That is a custom. Lende kuthiwa iwusiko noma inkolo noma inkolelo ekufuneka idlule from generation to generation. Angithi kuthiwa celebrate heritage. Mina njengomuntu omnyama umZulu makukhulunywa ngebelief system, a belief system, a religious belief system,
into ethinta inkolo ekumele ngikholele kuyona, as far as I know, is a foreign religion called Christianity, which was brought into motherland Africa by the European Christian slaveholders. But njengamanje tradition yethu thina abantu abamnyama, we pass it from generation to generation. Do you know why we do that? Because we lack history. We lack the knowledge of history. We are not good in studying the past events. Ethinta thina njengabantu abamnyama. Ziningi izinto. That is why isikhetha asikisidingo somuntu omnyama ukuthi acelebrate into kuthiwa heritage, because igama lithi heritage, number one, alihambi lodwa. Once wakhuluma nge-heritage ngoba ukhuluma ngento ukuthi you inherit from the past, uyangena uhistory mfethu. That is why sinika i-definition ye-history. Wakhuluma ngento esiyadlula ukuthi kunento ebiyenzeke endulo ekufuna thina siphile nayo ukuze i-generation to come ibe nayo. That's history. That is why sinika i-definition ye-history. And igama lithi heritage alikwazi ukuhlukana negama lithi tradition nelikhuluma nge-custom, because njengoba sabantu abamnyama, we have traditions, we have customs, namasiko. Kunezinto ekufuna siyigcine, but now sekufuna sibheke ukuthi ngabe lezi zinto esiyigcinayo sabantu abamnyama mhlamba bamaZulu ezethu yini? Mangesizona ezethu, and then why see celebrate, why see transmit, or why see dlulisa from generation to generations izinto engesizona ezethu bese kuthiwa celebrate heritage, because that is heritage. You inherit as an heir from the past, you preserve it because you enjoy it, and you keep it for the next generation to come, and you must pass it from generation to generation. Njengoba ngizele mina nginengane, ingane yami ufuna ngiyitshela ukuthi mfana wami, ekudabukeni kwami ubaba ngambona thina njengesizwe samaZulu, this is how we do this. Masikhuluma ngemshado, a traditional wedding, umuntu omZulu uyabhinca ibheshu, umuntu omZulu uyabhinca isidwaba, umuntu omZulu ushunqisa impepho mesuka kaGumede ezogana kazikalala, kushunqisa impepho kaGumede, ahudule uyise ngengalo, amfake esibayeni around naye, akhulume nompangazithi, akhulume nokhondla, akhulume noyeyeye, akhulume nokhuzwayo ogabuza, akhulume nabo omnguni oqwabe, akhulume nabo. Ethi sesamkhipha manje umendo muhle, indodakazi la ekhaya isiyahamba iyogana kazikalala, nakazikalala kwenziwa into efanayo. That is our tradition as people of African origin, as Zulu, traditional Zulu people. But njengamanje kwenzakalani? Ayisekho into ekuthiwa i-traditional wedding. Sekukhona into ebizwa kuthiwa yini i-white wedding for white people. Bese kuthiwa mina angicelebrate heritage. What is heritage? We gave you a definition, and we will keep repeating from time to time. Ukuze nithi ukukhucululeka la engqondweni, because you guys are too westernized. Too westernized. Namhlanje mawungatshela intombazana umuntu omnyama umZulu ukuthi umuntu wesifazana angimele agqoke ibhlukwe, ngoba ngisho endulo begqoka isidwaba, umfazi ugqoka isidwaba, indoda inendlela ethi ngisho ungaya kuma western from the beginning. Hayi yonke lento siyibone njengamanje, ibhlukwe ligqokwa indoda, umfazi ugqoka ingubo. Kodwa namhlanje mawungakhuluma nabantu generation yanamhlanje uyisusile, ngixabene. Custom. Indlela esibehave ngayo, uyabona lama kuthiwa a traditional and widely accepted way of behaving or doing something that is specific to a particular society. A traditional, uyabona nje endulo nje kwaZulu ngineshow yalokho kusaphila obhambatha, ayikho insizwa egana enye insizwa, ayikho intombi egana enye intombi. That's history.
Masithi traditional sikhuluma ngento ethinta thina from generation to generation ukuthi insizwa mayikhula iyakhula ibe yibhungu nentombi ikhula ibe yijongosi yenzela umhlonyane yenzela umemulo ilungiselela ukuthi igane ibhungu elithizeni. Ibhungu mase likhulile kufuna libe nelawu elizoganelwa kulo ngokosiko ngokwetradition yethu bantu abamnyama. Bese sibehave ngendlela ukuthi mase ngiganiwe kufuna ngenze njani ngizala izingane nomuntu wesifazane. Ingakho sasinovusa umuzi sinobheka uyise bheka abakubo because mawumuntu ukuze isizwe ngoba isizwe zethu sikhona nje kufuna sikhuluma izinto esineshow ukuthi lesizwa sifi. Usho njalo umdalo wensuku uphombela isitimela samampondo ushemba unyazi lwezulu uthi wabavikela ngamakhosi anamandla njalo mangabe kuyisabatha wabavikela ngamakhosi anamandla ngoba umsa wakhe uhlezi phakade. Phela kube lawo makhosi anamandla njengoShaka engekho ngaba sikho lesizwe sakaZulu ngabe umlando ukuthi sikhona. Asikwazi ke thina ukuba amavaka sisaba ukukhuluma iqiniso ngoba kuthiwa abantu bafundile uhlukumeza amalungelo abo. Lezi duphunga zakithi azenze kanje. We ngane zenkosi kunensizwa la. Insizwa le uyayibona noma uyazi insizwa namhlanje aniyeke futhi lento na insizwa zakaZulu aniyeke lento ukuthi insizwa ifuqa ukudla kumnandi ngeke uzukuqede mawuyinsizwa uthi mawudla uze ukuthi sekungenela ukudla esiswini ungazi usuthe bese uyeka ungakujwayeli futhi ukudla njalo mawuyinsizwa khona uzocija. Nansi insizwa makhulunywa ngensizwa yabona inama hips insizwa zakaZulu sezinama hips. Yabona insizwa zakaZulu manje inama hips namathanga amakhulu nemlenze emkhulu evokomele engathi igcwele amanzi mangayoni yini lokhu amafutha noma nikwenza ukuthi nidlo KFC too much nezise izinkulu nibancane ningakafiki ngisho nako 30 nezise izinkulu nama hips la emathangeni khona nalokho kuphuma la kuthiwa zimbejeje nibe nezingalo ezinkulu nento engathi iqhumile lokhuja nezintamo ezifincene ngathi amaselesele nobuso obukhulu neziqhoma ezichochayo ayi kwahleni bafethu ayenziwa lonto nani aningitsheleni ngoba nifinqene nje namafindo ninjena mangasuka impani ngitsheleni nobafethu ningalwa kanjani ngoba ninjena nje ningalwa kanjani ngoba bekuliwa kudala yambona umuntu uphethe umkhonto inkosi angathi umuntu lo ingonyama esizwe samaZulu indlondlo eyayiphekwe ezinye indlondlo ingakumbona efaka uphapho nje ekhanda. Lo mkhonto uthi ushakwe ngawuphathi umkhonto ephatha umkhonto omfishane ngicadi labo sihlama base Western abadweba lezi sithombe kodwa insizwa le kwakuyinsizwa. Okay uShaka ke lo ingakho sinitshediyekana ukukhuluphala ngifuna insizwe ukukhuluphele kaZulu iyangicasula mhlambe kusazosuka udlame ufuna kuliwe la ngasolwa kanjani futhi abanye beni sebe week seniqomene nodwa ngazi nenzelani lento kodwa asekho lapha. uShaka ke lo ngonyama yethu uShaka wabumba isizwe samaZulu ilembe lalihlakaniphe too much. Wazalwa ngonyaka ka1787 wadlula emhlabeni ngonyaka ka1828 cishe wadlule naminyaka u40 mangena u41. Vele insizwa ayihlala isikhathi eside emhlabeni kusala lezi ezinama hips useless nazoke ngoba siyasikho isidingo sokuthi umuntu omnyama umZulu a celebrate Heritage Day. Isizathu esenza ukuthi sikhulume kanjalo nasi. What was Heritage Day before 1994? We are historians. We are studying the past events, particularly in human affairs. Now, this is history. What was Heritage Day before 1994? Kwakuyini i-Heritage Day before 1994? Khetho lokuqala la eSouth Africa olwawinwa inhlangano ekuthiwa ikaKhongolose, African National Congress. Mungameli wokuqala la kwaba ubaba Nelson Mandela. Before 1994
thina abantu abamnyama abamaZulu makukhulunywa ngeHeritage Day noma ngosuku lwamagugu sasenzani noma kwakuyini funa siyibheke ukuthi kwakuyini before sekuyini manje angithi say tradition go back awuthi ukuhlehla kancane ufunda igama le tradition khona uzothi ukukhula kancane manje engqondweni because you pass it from generation to generation. What was our heritage before 1994? Let's read. Heritage Day is a public holiday in South Africa. Usuku lwamagugu luyi-holiday ezweni lase South Africa. It is celebrated every year on September 24. Minyaka yonke. Ngomhla ka-24 September kumandulo kuba usuku lwamagugu kusho ukuthi kuba yi-holiday la eSouth Africa bese kuthiwa usuku lwani lamagugu bese kuthiwa Heritage Day is a day when people concentrate on the importance of South Africa's cultural heritage kuthiwa lolu suku lusuku olubaluleke kakhulu ukuthi zonke lezizwe eziphila la eSouth Africa zonke lezizwe these multiracial nations esiphila nazo abelungu amandiya amabhunu amasulumane yonke lonto le esiphila nakho la sonke sithi sibungaza ini usuku lwethu lani lwamagugu sho njalo bese kuthiwa September 24 was previously known as Shaka's Day uSeptember 24 ngaphambu before uBaba Mandela ebe umongameli wezwe kuthiwa likhululekile thina sizwe samaZulu lolu suku kwakuthiwa yini iShaka's Day angithi ngiyayizwa loo nto le mina bese ngifunda isikole mina ngo1994 ngoba ngomahamba ehlala bengingapha kamaphumulo kunesikole kuthiwa iseGogovuma Primary School esingapha eSinamfini ngangifunda kusona ngo1994 ngangifunda standard 3 nina ingane lokho nikubizwa ngokuthi ugrade bani ugrade 5 into enjalo thina masiye esikoleni sasiphatha induku kuthiwa iShaka's Day kwakusho njalo okusho ukuthi thina abantu abamnyama abamaZulu ngoba kuthiwa celebrate Heritage Day kwabulawa usuku lwenkosi eyabumba isizwe samaZulu le athi umdala weinsuku ubhombela isitimela samampondo uShembe unyazi lwezulu athi wabavikela ngamakhosi anamandla ngoba umsaka kuhlezi phakade mawuthi asifunda isihlabelelo sesabathu yaphansi sithi waphendula ubugqili babo baba ubukhosi bese sithi bongani uJehova manazaretha nezizukulwane zenu asikiyekele ukubonga uJehova nezizukulwane sibuyele kulokuthi sasiyigxila usho njalo umdala weinsuku that is why njalo sikhuluma nge-Christian slavery sasiyigxila uthi uShembe waphendula ubugxili bethu baba ubukhosi but babungeke bube khona lobo bukhosi ukube lamakhosi anamandla engekho ngoba iwayelwa nabasentshonalanga abantu abalethe inkolo eChristianity la eSouth Africa abelungu yibo laba amakhosi anamandla uShembe akhuluma ngawo ukuthi ayelwa ukuze lesi sizwe singafi singapheli lithe izomalikhululeka ngoba kufuna kubulawa izinto zethu ukuze accommodate ezinye izizwe nomdala weinsuku hayiwafika phakathi kwethu as a sociologist ngoba sike siyichaze lento le as promote inkolo kaShembe la we are not for religion we are here for black people ukuthi sibasiza kanjani particularly abantu abamnyama bamaZulu because uShembe is an expert in the development structure and functioning of a human society kuthina abantu abamnyama he is a sociologist that is why ama-western engamdingi lo Shembe khona njengamanje umone entanti inkantolo nje akafuneki umuntu oyisociologist kwaZulu umuntu no not kaZulu kuphela akafuneka umuntu oyisociologist kubantu abamnyama umuntu ozoshintsha umqondo umuntu omnyama ume ngendlela ngoba nina abantu abamnyama kufanele nibe okhamisa ngithele nibe yidwedwe zezinye izizwe ezweni lenu ingakho singancengani masikhuluma nani
Ngama sinincenga soshonelwa ilanga noma ngathi sinisibuhlaza ngeke nisubscribe kwi channel yethu go fuck off, you can go, it doesn't matter. Zosala insizwa la, seyinsizwa kwaZulu thina. Zosala insizwa la. Kwabula umhla ka24 September before 1994 kwakuthiwa iShaka's Day, labulawa lolo suku, kwabulawa into yethu ukuze accommodate ezinye izizwe bese kuthiwa celebrate heritage. There's no need for umuntu omZulu to celebrate heritage. Ma umZulu mina yabona ingonyama mayengasithi la kwaZulu uhulumeni uzoyibuza lento ngeHeritage Day, thina la kwaZulu ngoba into yethu le, we are passing it from generation to generation. This is our tradition. Igama lokuthi lo mgubho lo uShaka's Day, yes, eSouth Africa as a whole kuzothiwa is a Heritage Day, but la kwaZulu in the Zulu kingdom lento izobizwa ngeShaka's Day. That's the day engiyovunula ngayo, ngivunule nginsizwa omZulu ngibheke emsebenzini la ngisebenza khona. But mayebasabizwa ngeHeritage Day, hayi ngamale ngihambe ngoyibhoshela etoilet ngifunda newspaper, nginasikhathi sokudlala. I know I'm a historian. Mani nendlela nisisize kanje. Khona umfola on YouTube kuthiwa uDr Ray Hagens. uRay wakhona uRay Hagins, Ray Hagens ubizwa kanje. Isibongo sakhe is RAYINS, Ray Hagens ubizwa kanjalo. Uyonicathulisa kulezi zinto esikhuluma ngazo. Ukhuluma ngesingisi, sengisho lo nina ke nithanda isingisi. Nala kwaZulu bakhona abantu abathanda isingisi. Mawukhuluma nabo ngesizulu abanyanyayo ngoba bakubona ngathi awufundile ukuze uhlakaniphe la ekhanda ufuna ukukhuluma ukwetize ngesingisi. Kodwa ngimazi umlungu okwetiza isiZulu mina. So isona sizathu kulezi zingane zakwethu esithi asikho isidingo somuntu omnyama omZulu ukuthi celebrate lento ekuthiwa iHeritage Day ngoba kwabula usuku lwenkosi eyabumba isizwe sethu okwakuthiwa uShaka labulawa kwase kuthiwa celebrate. Angithi makuyishaka's Day senganitshela ngoba nazi lutho nina inganyana enisanda kuzalwa nalabo abadala basebedaka utshwala yona heritage enani passa from generation to generation. Uvela ubuzalwa isidakwa nawe uzoba isidakwa udlulisele lo msangano okuba isidakwa kulezi ingane. Engakubona idakwa ibhuza kanjena nje nobutabana ke nabo sekukhona futhi into izingane eziyibonayo ezoba khona idlulisele generation to generation. We are not for that nonsense. We are here to talk about our heroes. One of them is King Shaka Zulu. That is why we talk like this. Wayindoda mengavuka kwamanje lezi insizwe nama hips zonke ngaphela finish. So lolu suku kahle kahle iShaka's Day ngoba ngisho ukuthi mina ngol celebrate mzwana kwathiwa iShaka's Day. Uyazi kuze kubulala lolu suku kuthiwa iShaka's Day, uShaka uyena umuntu owabumba isizwe samaZulu, isizwe sinamandla esakwazi ukulwa namangisi sayinqoba impi yamangisi esandlwana. Yingakho kwathiwa alibulawe lolu suku, ungasho ukuthi iShaka's Day ngoba isitha lelizwe balidlaka kodwa phela belungu. Engamuzwa nje lo phethwe iFreedom Front Plus eParliament ngicade uGronevat into enjalo, wathi abaye kulo becefezelwa ngokuthi abantu abamnyama bathi bafuna ukubuyisa izwe labo eladlwa amabhunu kubantu. Wathi uGronevat kuzosuka udlame la kuzoliwa. So bonke labantu abagcwele lapha eParliament abamnyama bayiyeke nje lento ukuthi belo bethi we want to expropriate land. Wathi akho umhlaba enizothatha ngaphandle kwenkokhela, so kuzoliwa bona kodwa bawuthatha ngaphandle kwenkokhela. Amabhunu phela afika la athatha umhlaba kithi akakhokhanga nje isenti, kodwa thina kuthiwa sikhokhele lo mhlaba. Masithi sicela ukuthi bawubuyise, asifune kulwa nabo sithi okwethu nangintshontshe iBhayibheli lenu lika Kristu enafika nalo lithi ungebi. Angithi sesibabuyisela kulento abasifela lithi ungebi bathi nidakiwe. Basho kanje uthi uGronevat izosifaka induku. Basaba ke nalaba ngeke bawuthinde vele, but anyway nazi insizwa thina singakhuluma ngazo, hayi labo Popai laba. Asenze nje mawuthi ubheka idefinition egama lethi heritage, angiyiboni heritage yomuntu omnyama ngaphandle lokudaka utshwala nokudansa nokunganaki-ke nje, angiyiboni, ayikho futhi shemenye. Mawukhuluma ngehistory yomuntu omnyama, abantu abamnyama yabo nje this is an educational content, guys. Sake sayichaza lento siqala ukuthi thina we are not celebrities.
Asizile kuzona entertainer lento yokuthi kufanele entertainer, that's nonsense. We have no time ukuthi se entertainane nani. Mawukhuluma ngehistory yomuntu omnyama, uyazi umuntu omnyama angamuza a simple question ukuthi nje ngoba nithi ni celebrate ini heritage kuno Mandela Day, mongamuza ukuthi uMandela wazalwa nini? Umuntu omnyama akazi lonto. Ingane umuntu omnyama mongayibuza ukuthi wazalwa nini uMandela, yazi futhi ayinandaba nalonto le. Washona nini emhlabeni, wadlula emhlabeni, yazi futhi ayinandaba nalonto le. Kodwa mongayibuza ukuthi uJesu uzalwa nini okutshela. Ubuza ukuthi ivesi elithize eBhayibhelini lisho ukuthi niyokutshela izinto engahlangene naye ne-useless nengenangqondo izokutshela ngazo lezo zinto. Nesonto namaSulumane yokutshela izinto ezithinta yena umuntu akazazi. Kwakuyipurpose ke yama lento yama missionary schools nanamhlanje sekhona lonto le. Ingane yami ngayizwe ngitshela ngoGandhi, ithe esikoleni ifundisa ihistory kaGandhi. Ngane yami yayingixoxela uGandhi wenzani history kosama umbhedo kanjani. Ngayitshela mfana masukhulile ngizokufundisa uGandhi he was a racist. Sazonifundisa nani lezo zinto lezi. Ngizofundukela ngoGandhi. uGandhi uyangabafunda labahambe khona abantu abamnyama. Ngoba thina we are historians kuzothiwa ni racist yonke lonto leyo. Sisazosenza istudy ngoGandhi. Ngithi ngiyanibona kuthiwa kunezibhedlela kuthiwa Mahatma Gandhi Memorial Hospital. Cathi sikhona eThekwini. Noma uthi uyahamba ubona oGandhi Street. Kanti uGandhi nje lo lelindiyeke ukuthi uGandhi lali racist, lalingamfuna la hambe khona umuntu omnyama. Sidalwa. Kodwa mongabuza umuntu omnyama nje ukuthi okay na iMoses niyamazi kwakuba Moses Mabhida. Insizwe oHarry Gwala, insizwe zangempela indaba kabi ungaze kuthiwa khona insizwe la. oHarry Gwala insizwe ungaboni ukubhala istadium seHarry Gwala Stadium. Anoke nizwe ukuthi kwakubani uHarry Gwala. Mhlawumbe noyiyeka yonke lento okudakutshwa ngabe nidansa isidingo singekho nje. Sizalwa nezinsizwe sazonifundisa la. Khona nizokhula la emakhandeni kuba ihlama zezinye izizwe. I-tradition esiyibonayo khona njengamanje ama-white weddings. Yona ama-tradition esesinawo sabantu abamnyama, ama-white weddings, ama-21st, ama-LGBTIQ anniversaries. Ingane zethu yona into eziyibonayo le esiyidlulisayo from generation to generation, and that is not what is going to happen kule channel. Sizonifundisa ukuthi nobani, nani obani, ngobani, kumele nibe obani ngoba kuyafana sisazofa. Funa sinifundise yonke lento ayifundiswa esikoleni, so umsebenzi wethu ukufundisa lezi zinto lezi. Nezinto ezizenzayo koshisa nyama, imijivo, yona babe ngajive. Into yabona mawufuna ukubona umuntu omnyama ukuthi unjani. Hayi mhlawumbe ufuna ukuvakasha makuthiwa kuvala umhlangano kaShembe kuyobona. Mawufuna nje ukubuyela umqondo ubone ukuthi makukhulunywa ngomuntu omnyama kahle kahle nanokuthi yini umuntu omnyama omZulu, hayi bengingakucela mfowethu hayi kabi. Ungayi kuyosonta ngoba ukusonta enye into ukusonta. Ufike ubuke nje makuthiwa kuvala umhlangano. Mhlawumbe ngathi isentabeni engcwele eKhenana uthe uShembe imgidi yabo bonke abantu. Noma ngathi uyikuphi la kunoShembe khona. Yabo ngiyabona makusasonto kusafaka ingubo ezimhlophe. Yabona nje mase kuthi imgidi yabo bonke abantu ufike ubuke nje. Yabo ufike ubuke nje. Angazi mawunehlo uNkulunkulu uzaleke kahle nedlozi lakho leclean mhlawumbe uyebona lento esishoyo. Asipromote inkolo la kodwa nje ngoba phela iyona into esiyibonayo thina Shame ukuthi no nansi lento kahle la isiphuma khona. Yabo nakho kahle la engasinake khona kodwa ke ngesinake ngoba ingqondo zethu zinje. Uyabona nje amaSulumane anento ekuthiwa iRamadan eyayikhona before 1994 ayikazife. AmaNdiya anento ekuthiwa uDiwali eyayikhona before 1994 ayikakazife. The European Christians and the African Christian slaves, yabona the European Christian slave masters afika nalento ekuthiwa uChristmas. Nathi ziqila zamaKristu la eSouth Africa noma eAfrica siyayicelebrate iChristmas ihlezi ngomhla ka25 December every year. Ayikazi ishintshe. Kodwa ngo1994 sasinayo nathi uShaka's Day nangakho simbekela sasinayo uShaka's Day owawucelebrate njalo ngomhla ka24 September every year. Kwasekushintsha khona. Kwase kwangasho ukuthi uShaka's Day kwathi uHeritage Day. Kodwa lokhu kwamaSulumane, okwamaNdiya, okwabelungu akushintshanga.
before 1994 okwethu thina abantu abamnyama okuthinta ilembe bakushintsha bathi idate sizoyiyeka ibe khona but sizomsula lo wasulwa eAfrika kwaZulu ngakulibali lokho kuse-Afrika la and sikwaZulu ezweni lomthaniya akucishwanga lokho okwamaSulumane okwamaNdiya okwabelungu akucishwanga khona kodwa okukashaka kwenziwani kwacishwa kwathiwa akungabi iShaka's Day akube yini iHeritage Day but iChristmas Day nini ingomhla ka25 every year ayishintshanga lokhu iChristmas iDiwali nalokwamaNdiya akushintshi kuba ngedate emengakho kusathi uDiwali iRamadan amaSulumane ine calendar lakhona ayishintshi iba iRamadan ibe ngosuku ebekelwe ngalo lo okukashaka okwakukhona before izokuthiwa likhululekile kubizwa ngokuthiwa iShaka's Day kwathiwa aliyeke usuku kodwa bese kwenziwe njani kushintshwe kungasho ukuthi iShaka's Day kuthi iHeritage Day bese kuthiwa mina njengomuntu omZulu akahambe yose aka celebrate iHeritage Day ngeke ukubone lokho ngeke ngikwenze ngisho izingane zami ngoyitshela ukuthi ngeHeritage Day manje esikoleni ngayifaki lento le mabe ninika inkinga bangibiza I'll go there and talk to them don't worry I'll fix them up. Siyabonga bafowethu siyacabanga ukuthi ade sikukhulumile kuyayenza ingqondo siphinde sakhumbuzana thina sama specialist talento sifuna umuntu omnyama aqaqeke la lento ukuthi nibe yidwedwe zezinye izizwe ezweni lenu iyasicasula lento because iyona heritage esiyibona uthina abantu abamnyama siyidwedwe sizalwa abantu abayidwedwe siyidwedwe soshiya ingane eziyidwedwe emhlabeni hayi ukuthi sabazi idwedwe ngokwendalo kwafika abelungu neBhayibheli basifundisa ngoKristu sase siba but this is how we became Christians and Muslims saqala sayigxila ingakho umdala wensuku ethi waphendula ubugxili babo baba ubukhosi uyazi umdala wensuku saqala sayigxila ebugxileni bethu sase siba okhamisa ngithele namhlanje asinangqondo ingakho sihlupheka umsebenzi wethu ukuthi nokulungisa ingqondo sake sasho ukuthi siphethe imigxala siphethe ocelemba siphethe omentshisi ngoba yabona mangingcole kakhulu egcikeni kuye kufuna ugengce ubeke ukhula limbondelane ulishise ungene endlini ususulwembu khona la kufuna ukuplaster khona angithi yabona uthi sekwagqobhoka kufuna uplaster iyona into esiyenza nje umuntu omnyama sama specialist leyo nto le now uyazi ke mfethu makuthiwa kuqhumisha izolo yabona makuthiwa kushawisha izolo kuyenzeke isando sigeje sishaya isandla kodwa kuyeke ukuqhunyiswa kuyaqhubeka kuqhunyiswa siyazi ukuthi indlela esikhuluma ngayo iyalimaza kubantu abaningi kodwa ngeke siyeke ngoba iyasiza uyabona uyizinyo mali libhlungu uphatheka kabuhlungu malikhishwa kumnandi kodwa mase likhishiwe kuba njani kuba mnandi khule uyabona nawe mzukane wakule platform esikuyona uyozwa kumnandi kanjani awusophinda ugange ngemali mina ngoba ngikhuluma nawe nje anginaso isikweletu ngisho esisodwa ngibhize ngikhanda into ezongenisela imali njengemali ukuthi unfortunately ngeke ngikwazi ukuyiveza angeke nisibone ngisho senithanda soze sife akumele sibonakale okay nansi into ezokwenzeka bafethu siyabonga kakhulu inkosi inibusise ngokuthi nilalele lokho kade sikusho omdala wensuku uShembe unyazi lwezulu engathi nganikhumbule emqondweni ime ngendlela ngegame elizayo ama topics esowathinta sizoke sikhulume ngeculture ngoba ngeke nginizwe nje iculture uthi umuntu akazwa ukuthi kusho ukuthini mongabuza ukuthi kusho ukuthini ukuthi iculture umuntu akazi ukuthi usho ukuthini so sizobheka igama ethi culture sinichazele lona ukuthi iculture yini nina abantu abamnyama alina culture kahle kahle kufuna sinitshele ukuthi alinayo iculture ngoba kwafika lento ekuthiwa yini cultural imperialism kwabulawo kwenu ukuze nibe yidwa ingakho namhlanje sinitshela ukuthi oRamadan oDiwali oChristmas konke kwama ngumumo akaze kushintshe yashintsha uShaka's Day ziningi izinto enibhidlizele zona nina abantu abamnyama sizofocusa kakhulu kulento ekuthiwa isocial culture uyabo bese sifocusa kulento ekuthiwa icultural reformation
ngoba nina guys there are a lot of cultural errors enzekile ziningi izinto eziwumbhedo in between ezenzekile akene ngesikhathi siyigxila abelungu bafike nama sociologists abo ama scholars abo ama historians ama anthropologists angithi yabona nakhandela curriculum ukuthi noma niyikoleni nifunde because you guys you must able to read and write but not to reason. You don't know how to reason. And leyo nto yenziwa systematically and strategically. Yenziwa leyo nto le. Sisazonichazela ngobona ni fucked up kanjena nje nisebenza, niphuwa, ningenamali, ninezikweletu, nize ndivorce ndubulana. Sisazonichazela ukuthi ngoba inhloso yethu guys ukunifixa lento le. And ngalokho asisho ukuthi sihlakaniphe kakhulu we know history umuntu omnyama ukuthi what destroyer kanjani. That is our study. We are expecting those in those chapters ukuthi na destroyer kanjani we are good expert but kuma content alandelayo noma not kuma content kuma episode alandelayo noma kwi lecture alandelayo sizonichazela ukuthi yonke lonto eyenzeka kanjani ngani zakwethu umhla ka28 September namhlanje iSabatha uNkulunkulu uyabathanda abagcina usuku lesikhombisa uNkulunkulu uyabathanda abagcina iSabatha uzuligcineke nawe kanye nabendlu yakho bonke siyabonga inkosi nibusise bafowethu